Ngikwenze konke lokhu ngoba bekuyi-anniversary yami. Mangabe ufuna ukufana no-Antara, kuzofanele ube njengaye ngqo. Kufanele ube nenhliziyo efana neyakhe Lila. Wazi kanjani ukuthi u-Antara ubeyini ngempela empilweni yami? Ngoba unawo nomqondo ukuthi ukwazi lokho. Uyamazi ukuthi u-Antara ubani? Ubani? Bekuyena umuntu oyinsika yalomuzi. Inkumbulo za-Antara zigcwele yonke le ndawo Lila. Manje wena into oyenzayo ukuthi ufuna ukumhlukanisa naye. Asambe. Abiram, AJ, Lo sofa lo. U-Antara komthatha izinsuku ezu-8 ukuthi awuqhelise Lila. Ngobani? Ingoba wayazi ukuthi mina yonke into ngithanda iqondile Lila. Ubekwazi ukuthi afunde inhliziyo yami ngaphandle kokuthi ngimtshele. Wangipha lesipho sewashi ngosuku lami lokuzalwa. Uyena wahlela leli khishi leli. Yonke into oyibona la kwangamandla akhe. Ngisho namhlanje yonke into isaqondile njengoba ishiya Lila. U-Antara ukhona enhliziyweni zabo bonke abantu abakulendlu. Kanti futhi wona Lila awusoze wakuhlukanisa lokho wakukhipha ngisho enhliziyweni zethu. Akesikhohlweke mina. Wenza uma wami nezingane zami zakhe. Wena uzokwazi ukwenza lokho Lila, ungitshele. Ngisho ungazama kangakanani Lila, awusoze wakwenza lokho. Kodwa AJ bese ngikutshelile nje ukuthi angiyifuni indawo ka-Antara mina. Ngifuna ukuzenzela indawo yami nami. Ngoba ngumfazi wakho. Wena umfazi wami namhlanje ngesifiso sama wami no-Antara. Mina bengingakufisi lokho. Bekuyisifiso sabo Lila, ingakho ngikwazile ukuthi ngikubekezelele wonke lo mbhedo wakho sonke lesikhathi. Kodwa hayi manje. Nokuzama ukuyifanisa no-Antara. Phuma kule yonto. Awucabanganga lokho? Yini uyiphathe sokwengane wena? Leli ugqoka impahla zomuntu akusho ukuthi usofana naye. Awusoze wafana nomunye umuntu Lila. Manje wena uzange uzoyiqonde yini lento encane kangaka? Namhlanje ngiyakukhumbula kakhulu futhi ngifuna ukuhlangana nawe unguLila. Namuhla ngifuna uLila agqoke afanense njengawe. Hayi ukuthi ngizama ukukopela u-Antara mina. Bengifuna nje ukwenza ukuthi ujabule. Mangabe ukuthi ufuna ukungijabulisa, kuzofanele ungilalele Lila. Hlukana nokuzama ukuyifanisa no-Antara. Ngiyacela. Ngikutshela kokugcina lokho Lila. Uma ngabe uzozenza u-Antara, angeke uzube nendawo kulomuzi Lila. Abiram okahle. Kuyoba nini kodwa umthuka? Manje kufanele ngenzeni ma? Awubona ukuyiphatha kwazi ukuthi umbhedo. Uyazi ukuthi angifune nomuntu oyedwa ozothinta izinto zika-Antara. Angifune amaphathi nalemgubho mina ma. Ngifuna ukuthula kuphela. Yabona ma, lo njengoba esala ekhaya uyangihlanyisa nje mina. Ngikutshela kokugcina lokho Lila. Uma ngabe ukuthi uyafuna uqhubeka uhlale la ekhaya. Ukuthi ufuna ukuhlala la ekhaya, kufanele kube ukuthi uba umfazi oqotho. Mengasohlukana nokuthi lokhu uzenza u-Antara, ungaqhubeka uhlale la ekhaya. Ngaphandle kwalokho? Mangenjalo uhambe la. Kumele ngihambe. Yebo Lila. Kodwa ayikho impilo ubudlelwano obungenasisekelo obuzama ukucucumezela kanje. Cela uhambe. Abiram, kodwa Ngiyaxolisa ma. Angengisalalela muntu manje. Sengisenzile isinqumo. Akekho noyedwa ozosiphikisa. Kunjalo.
Angenzanga lokhu ngoba nakho ngifuna ukuthatha indawo yakho mina. Bengenzele ukuthi AJ Lila. Usithatha besibindi sokuthi ukhulume ngoAndala. Ukwenza kanjani lokho? Hlisa umoya. Hlisa umoya noma ngabe yini leyenzekelayo nami ngizima ukuthi ngiyiqonde. UAbiram uma ngabe khonto eyenzakalayo ethinta uAntara yimsusu ubuhlungu. Usedinwe kakhulu manje. Myekele isikhathi esincane nje ahlisa umoya. Umnyibishayise ngomoya nje mntanami. Ungahlala kanjani kodwa gogo? Umuntu okuyena engimzele la ekhaya. Ungitshela ukuthi angihambe, ngiphume ngiphele. Uloke ngabazi ukuthi mina ngunkosikazi wakhe futhi. Bheka, gogo, angifuni ukukuzwisa ubuhlungu yezwa. Kodwa ngingahlala kanjani lana? Ungayisho lento ngiyacela. Hayi mina nginawo amandla okuhlala lana gogo. Abiram uyahamba mvimbe ungathathi izinqumo uthukuthele ngiyacela sokhuluma ekseni usihlisi lo moya ngiyacela mvimbe Ema. Osari nobucwebe buka-Antara angeke ukwazi ukukuthatha kube ngokwakho. Sikhumule uhambe. Uyabona lo mgexo lo. Ngawuphi uAntara emva kokuthi ngithola umsebenzi wami wokuqala omkhulu engawuthola. Angithi uyabona bonke lobukhosi lobo. uAntara wakwazi ukuthi angeseke ngaso sonke isikhathi ngakho manje wena usuyajabula nje uyapepenyeka. Kungani nginakho konke lokho enginakho? Ingoba Lila wayengeseka, wayengakufuni nalokho, kodwa wayengiseka ngaso sonke isikhathi. Wayewajabulela kakhulu wonke amaphupho ami. Wayenawo lo mgexo lo. Uyazi ukuthi ngamthembisa ukuthi ngizomthola lo mgexo wosimanje manje, kodwa lokho akwenzakalanga. Kodwa wakwazi ukuthi awugcine lo mgexo. Ngobani? Ingoba njalo wayefuna ukukhumbula impumelelo yami yokuqala empilweni. Kwakubudlelwane bangempela lo balila. Ungimemeza lapha kuCross ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Akwanele lokho Lila. Ima.
lokho kwenzeke namhlanje bekufanele. U-AJ kwakufanele akwazi kwasekuqaleni ukuthi unjani. Kodwa kulungile. Indlela izinto ezigcine ngayo namhlanje kuhle. Kungcono ngoba ngeke uphinde ulibeke unyawo lakho kulomuzi futhi. U-Antara ugcwele kuwo wonke kulomuzi nasenhliziyweni zabantu bala. Ngeke uzukwazi ukuthi ukuhlukanise lokho lila ngisho ngathiwa uzama kangakanani. Ngikutshela ukugcina lokulila. Uma ngabe ufuna ukuqhubeka uhlale la, hlukana nokulokhu ufanisa no-Antara. Phuma kuleyo nto. Mawufuna ukuqhubeka uhlale la, hlukana nokufanisa no-Antara sezwana. Mengakwenzi? Kuyacaca uzohamba. Uyazi ukuthi angisafune inkinga empilweni yama-Antara. Kwanele. Angikwazi ukumelana nayo yonke lento Antara ngaphandle kwakho. Ngobani? Kungani walethulile empilweni yami? Sasikuphi isidingo? Ubezama nokuthi acishe zonke inkumbulo enginazo ngawe. Namhlanje bekuwusuku lwami nawe. Kodwa yena ufuna ukuliphatha. Cha Antara, kungani angaqondi ukuthi wena ubaluleke kangakanani empilweni yami? Into encane kabi leyo Antara. Sekwanele ngikatshele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.